So engizama ukuchaza ukuthi ngithe mangiqeda isikole ngawo 2015 2016 ngaba ne challenge ukuthi kune offer yomsebenzi engiyitholayo from a family member kodwa manje angikwazi ukuthola umsebenzi isimo sokuthi iID enginayo ayi correspond nesitifiketi sa matric ayi correspond nezinto zami eziningi. So ila ngiqale khona ngaba ne trauma and I trauma yami ongangokuba yangenza ngayibona ngi useless because ayikho into ebekade ngikwazi ukuyenza ene paperwork phakathi and ngumuntu ocreative ezintweni eziningi. So kwakuba nzima ukuthi ngithi ngiyasukuma ngiyokwenza into ethile ngobani ipasi linenkinga. Okay, wona lo nyaka lo 2016 ngizame ngithi ngiyayola indaba yepasi ngile ngiye home affairs kufike kube nezihiqe eziba khona ezibe nezihiqe. Kuthe makusuka lapho kwaba khona umfana oshonayo bekade eqashe ekhaya ngesimo sepasi wayelengisa and into eyavela kakhulu le ndaba yenu okay fine asikho lapho ingami indaba namhlanje ongangokuba umzali wayesegcine naye senalokho ukuthi nami ngizogcina ngiyibulala. Nanbalaleli makhaya igama lami nguNonkululeko into yazaci bekhulu intshoshinselo uma ngethi Linda Mkhonto eqhamuka ngapha endaweni yaseMbo kaGcwensa ngokuhlala kodwa ke izinze Clement ngamathuba omsebenzi. Namhlanje ngihost ye show ngizokhuluma ngoma story. My story ethi uhamba uzofike ku unemployment. Yini ku unemployment? Sonke siyayibuza ne. Unemployment imina kanjani? Angithi phela mina ngisebenzi, angilindeli imali makuphela isonto noma makuphela inyanga. Kodwa ke namhlanje ke asikho ke lapho ke. Sine guest yethu esivakashele lapha indlovukazi yethu izobiza isho naye ukuthi ingubani iqhamukaphi. Over to you siswami. Sanibonani babukeli emakhaya lo enimbonayo phambi kwenu aphelele Mkhizwana ngokuzalwa uzalelwe endaweni yase Eastern Cape kwelali yasemfundisweni ngokuhlala uhlala eClermont ngamathuba uzofuna umsebenzi. Oh yeah, okay. Nimzile kusiswami uyichazile lapha. Ngizoke ngikubuze njenganya kwethu mawuzi igama elithi unemployment ucabangani isilwane sini intombi ithini eqhamukayo nje ikhanda lakho? Okay, siqalela unemployment kusuke kuumuntu ongasebenzi owilling ukuthi athole umsebenzi. Iyona ndlela leyo understand ngayo. Okay, ngizoke ngibuze ke mntakama njengoba nje esikhathini samanje siphila kusona imisebenzi sinqabile kanje. Yiphi indlela wena owenza ngayo ukuthi uphile empilweni? Ngabe uyasebenza, ngabe awusebenzi, ngabe usizobani ekhaya noma uboyfriend? Kwenzakalani? Awukusichazele mntakama. Okay, sisi njengoba ungibona lana angisebenzi so ngisizwa ubaba wami nobhuti wami ukuthi bangipick up ukuthi bangithengele ukudla because oba ngiyarenta la ngihlala khona eClermont. So kube nzima kakhulu ukuthi ngibacele ukudla ngoba ngisonqena ukubahlupha ukuthi ha wena kade sibe sekunika imali yokudla kanjani yabo. So kunzima kakhulu ungasebenza ngifuna ukuqamba mangashiyeni kuba nzima. Usho ukuthi nje uma umahlalela nje ngempela ubo umahlalela. Uma umahlalela kusamujikene engubo kunzima kusona. So awukusho ke mntakamanga phela siyajola samantombazane siyathanda ukuthi lalela ngiyakuchazela. Wenza njani emjolini wakho? Angifuni nje kuniqambela amanga kunzima ukujola emjolini ungasebenzi umfana esebenza because umfana uthatha iadvantage ukuthi awusebenzi mohlezi ucela iroll on kuyena ucela yonke into uye acikeke. So umfana kade ngijola naye ngijolile naye ekhambeni kwesikhathi ngambona ukuthi no akusekho lula manje endlini mangimcela into ngiyamboka ukuthi uyacikeka ngambamba nokuthi futhi useyajola manje bakithi ngikhuluma naye angitshela ukuthi kahle wena umahlalela awusebenzi sengikhathele futhi ube ngondlana nawe mina lengane yakho kanti naye khona umzamo owenzayo ukuthi uzame. Ngibona ukuthi leti ngiphatha kabi ngempela kade ngibaquza ke ngifuna umsebenzi engingawutholi. Ngiyani-advise ukuthi akufanele uxhomekeke kumuntu wesilisa ngoba umuntu wesilisa umalala evuka ujika noba yinini. Okay, usho ukuthi njengamanje ngasuka ngihambe ngebutterweight ngoba futhi mangizanana nomuntu ngingasebenzi kufana nokuthi kuyadayisa. Hayi kufana nokuthi uyadayisa sikukwena ukuthi uya ku-butterweight noba ufuna umsebenzi umuntu uyikhethela yena impilo afuna ukuyikhetha. Okay, manje akungitshele ke mntaka njengoba uthi awusebenzi njengamanje uhlala kanjani uba nogqozu lokuthi okay fine ngizophila impilo yami izoqhubekela phambili? Iziphi indlela owenza ngazo? Ngayitshela ukuthi njengoba ngingasebenzi ngizo-applya ngihambe ngifuna umsebenzi. So ngihambe nesikhathi ngihambe ngifaka ama-CV bawathatha ama-CV ethi bathi bazosifonela bangasifoneli ngi-applye bathi bazoskipha bangaskipha. So ngiphila nje ngokuthi ngisizele ekhaya. So nami lempilo engiyiphilayo ngiyithande manje. Okay, ya kunzima balaleli emakhaya. Kunzima kakhulu ngakusibone sibahle sihleka la ngaphandle kanti awuzazi izinto esibhekana nazo emakhaya.
uqala nje inkinga ibe sekhaya. Ngiyakubona lokwa boyfriend because vele umuntu umthole ngaphandle senamazinya amaningi engeke uzowashintshe futhi engeke uzowenze lutho. Umuntu malala phenduke ngiyamuzwa usisindlela achaza ngayo ukuthi deep down ulimele yayizwa leyo nto. Kodwa ke njengamanje mntakama awukusho uma ucabanga wena kuma CV ethu masuke siwenza imapha ama skills adingekalayo ukuze uthole lo umsebenzi othile osukudinga ngaleso sikhathi. Okay, kuma skills adingekayo kudingeka ukuthi ubuke wasebenza yini phambilini. Kudingeka ukuthi lo umsebenzi oapplyelayo uyawazi yini. Okay. All right. Hayi kuyazwakala ke mntakama. So awungitshele ke gogo njengamanje njengoba ungasebenzi iroutine yakho obukade usebenza ngayo usasebenza ukuthi okay fine ngiyazi ukuthi mangivuka ekseni ngo6 ngiyageza ngilungisa umntwana ngiyahamba ngemsebenzini ngiyazi maka ma weekend ngiyaphuma ngishawa umoya manje njengoba ungasasebenzi wenza njani imephi impilo yakho? Angifuna uqamba mangasisa ngifuna ukukhohlisa sekunzima kakhulu manje angisakwazi ukuthi ngiphume nabangani bami ngoba ngiyasaba ukuthi bazothi wena hlezi sekuhlanganisela imali yabhiya awunamali so sengumajika nje nelanga chazela ngiyalala embedeni ngipheke ngidle ingane nami ebuye esikoleni ngihlalele nayo nje sengiphila kanjalo nje abangani sebehambelala ekude nami so awukusho kanti wena abangani abanjani obakhethayo ngoba phela abanganini kumele kube khona lo ozokufukula ngaso sonke isikhathi. Yeah sisi ukhona vele ongifukulayo so naye senginamahloni phela ohlezi ngicela njalo kuyena abo umuntu awumazi ngeke nobe ngeze ekhulume kuwena mhlambe unazo abo akhulumayo ukubona. Ebalaleli kuba nzima ke. Ngiyathemba ukuthi niyazobalaleli ingqinamba esibhekana nazo la ngaphandle. Yabo ungasibuka nje sibahle ngizasho namanje ubuhle kona into ehlezi khona kumuntu wesimami engazoze futhi yaphela. Kuphela nje usuke iyekelela yena ngoba ngisho ungasebenzi ubuhle uyabenza uthi uphuma la ngaphandle ubhuti achazeke kanti akazi ukuthi lalela ngiyacazela kushubile uzoba isimbela mbela nje ungasazi ukuthi kwenzakalani. So ntakama awungitshele imapha ama advice ongawanikeza abantu njengamanje abaphuma esikoleni abasanethemba lokuthi mina next year ngiyosebenza mina ngiyofunda ikuphi ongabagqugquzela ngakho ukuthi mhlambe kumele bagxile kona njengoba phela isikhathini esiphila kusona njengamanje kuraf. Mina nje sisami angifuna ukudlala ngawe ingane esaphuma esikoleni manje kufanele kube nefocus izazi ukuthi ifunani izazi futhi ukuthi la iyakhona iyofunda inake imfundo yayo iapplyele umsebenzi ozowuthola ngoba manje uyafunda ufunda benye imisebenzi ayikho amathuba omsebenzi ufuneke ufundele into yazi isizokunika isinkwa ekugcineni. Okay. Kulaba ke abafana nathi ke njengathi abahleli emakhaya ungasi-advise uthini ke kuthini sifuna umsebenzi? Ngam-advise ukuthi umuntu wesifazane ayivulela ibhizinisi lakhe ayidayisele enhlamamba odayisa esikoleni athole imali ngendlela azoyithola ngayo angahambe censorship laphandle yabo ehlekanisa nabantu kunzima vele sina sabantu besifazane ukuthola umsebenzi. Ngiyathemba ukuthi niyezwa ke balalele emakhaya njengamanje nje unemployment esibhekene nawo ugcina ukwenza nawe ungasazazi ukuthi ubani ufunani nini ngasikhathini. Ngiyabonga kakhulu ke ngethuba ke enginikezwe lona ukuba ngibe nodadewethu lawo aphelele. Ngiyathemba ukuthi kona konke sisebesikade sikhuluma namhlanje khona lo uzothushuka akunikeze usizo ube right nawe empilweni mntakama. Ngiyabonga. Ngiyabonga nami sisibonga kakhulu ngiyabonga ithuba leli ninginike lona ngiyabonga.